Ngiyabingelela-ke obingelelayo igama lami umgodlamini 10 1 Gqilaza Bathakathi. Nkulumo zami landela ndumandumane duma TikTok duma mhlaba wonke duma yaza duma kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Namhlanje ake sikhulume nani babukeli nama viewers. Ngiyacela ke uma uzobuka lo mbukiso njengamanje ubese ufollow lapha ezansi usubscribe ku YouTube channel yethu Ithunya Zomoya. Uyokwazi ukuthola njalo umbukiso olusecophelweni eliphezulu nonamandla. Namhlanje asike sikhulume ngokuzala wembethe. Abantu abaningi banenkinga eyodwa yokuzala wembethe. Bayahamba baya kubantu zinyanga zagoba abantu abangabathandazi bayabafuna usizo lokuzala wembethe. Namhlanje asike sizokuhlukanisa ukuzala wembethe. Ukuzala wembethe kuyini noma yini ukuzala wembethe? Ukuzala wembethe okokuqala kuyinto ekusuke kuyisiphiwo esuke ukhethiwe emntwaneni ngokuzala kwakho emathongeni wakini. Wayesehlala kuwe athi ahlala kuwe ayisenzenza kuwena akupha umcebo wasekhaya. Ukuzala wembethe usuke ungumntwana ohlukile kunezinye izingane. Uma uzofika emhlabeni ungumuntu owazala wembethe, ada kuba neziprofetho ezehlela kubazalwane noma kubantu ekhaya ukube uyozalwa indodana noma kuyozala indodakazi. Le ndodakazi eyozalwa igama layo kuyoba ubani? Ukuzala wembethe. Ukuzala wembethe kuhlukile. Kunabanye abazalwa wembethe, abanye babizelwe ukuzoba ngabathandazi bazosiza abantu balaphe imimoya. Abanye babizelwe ukuba bayophatha abantu, abanye babizelwe ukuceba, abanye babizelwe ukufuya, abanye babizelwe ukukhosi, abanye babizelwe ukuhola abantu noma ukuhola amabandla. Kuhluka kanjani ukuzala wembethe? Yini esifuna ukuthi si-understand? Abantu abaningi bahamba baya kubantu inyanga isangoma bayofuna lona losizo lokumbula lengoma. Ayimbulwa ukuzala wembethe umuntu oyisangoma, ngoba isangoma siyathwasa. Sithi singathwasa sithatha umsebenzi. Kulokuzala wembethe okungathintwa isangoma nhlobo ongahlangani futhi nakho. Kunokuzala wembethe okuhlangana nezangoma. Uhlukileke. Asikhulume ngokuncwamba. Umuntu ozala encwambile, umuntu mhlambe wagigwa yithumbu entanyeni, wagigwa yithumbu mhlambe oqalweni, wagigwa yithumbu mhlambe emzimbeni noma umzimba wakho wazala usingethwe yithumbu. Loyo muntu loyo akalashwa umuntu oyisangoma, ngoba lo muntu uhamba nesimo sobukhosi basemanzini obuhlala kubuyena phezu kwesimo sentempilo yakho. Noma ningamfaka amagobongo nimenzeni, kodwa akakwazi ukulashwa umuntu oyisangoma ngoba akakwazi ukuyimbula leyo ngubo leyo ngoba ingaphezu kwamandla anawo. Umuntu ozale ecwambile ngeke umhlanganise nesangoma ngoba akayosiza noma akayomsiza umuntu okanjalo. Kodwa usuke efuna umuntu ohambe waba nesikhwama sasemanzini noma ohambe waba nohambo lokuphuma emanzini ngoba lento kuyena isuke iphila phezu kwesimo sentengamanzi. Lowo muntu loyo ubizelwe ukuba akazoba umuntu lapha imimoya, ulapha umoya kulowo muntu loyo. Futhi ungumuntu onezitha, futhi ungumuntu othandwa ngabantu, kodwa abanye abantu bababona isiphiwo sakhe abamfuni, bafisa ukuba ngathi umuntu ongacikelelwa phansi. Ukuzala umuntu oncwambile-ke kuyahluka-ke futhi mase sekuhamba kuphakama. Ubona ngani ukuthi wancwamba? One, awuyi kumuntu oyisangoma ukuthwasisa, akathwasi umuntu ozale encwambile. Hlobo, akasoza ayothwasa umuntu ozale wencwambile. Umuntu ozale encwambile ungumuntu oyophila nemoya eyofika kuyena ikhulume naye, imtshele into njengoba injalo nangendlela ekukhosi ukuthi ayilungise ngayo. Abantu abaningi-ke bafike bedideke-ke lapha encwambeni. Yingakho namhlanje ngithi asike sijule ngokuncwamba nokuzala umuntu oncwambile. Uma seyiqala lento iphakama kuye, one, okuqalayo kuyena
uvaleka simo sento engamehlo. Amehlo akhe aba buhlungu, amehlo wakhe awaboni, amehlo wakhe abonela kude, kuba umuntu angagcina sefaka amaglasi, amehlo akhe agcine esinda, uhlezi aba umuntu okhathele. Lowo muntu loyo unenkinga yesibeletho, lowo muntu loyo unenkinga yokuba makazothinta isimo sokujabula nesimo sento eyinkonzo, uyalithanda ucansi kodwa abuye bomuntu kodwa olivalayo ngezathu ezithize. Umuntu osuke ethandana naye umbona ngokuthi ngaso sonke isikhathi ufisa ngathi angahlala nomuntu beyinjabulo beyinkonzo beyijabulise, kodwa into ebuhlungu kuyena ungumuntu onesimo sento engazi yakhe isuke strong. Kunzima futhi ukumkhuleliswa lowo muntu loyo uma ngakahlangani nomuntu ofana nesimo sento esiphiwo sakhe. Ningazama izimbiza, nizame ukuthi niphuze ini, kodwa ukumkhuleliswa lowo muntu loyo kunzima kakhulu. Angeke ukwazi ukumkhuleliswa if ungenaso leso siphiwo leso, noma ungaya kumuphi umuntu ungakunika imbiza, ngeke ukwazi ukumkhuleliswa lo muntu ngoba amandla wakhe awalingani nawakho. Right, asahambe futhi siphinde sicace ngayo lo muntu. 1, unenhliziyo encane. 2, ubamba izinto zakhe ziyaphunyuka. Mabhizinisi angacala ibhizinisi liselihle nje liphelele emoyeni. 3, angaba umuntu ongathi masecala into zakhe ziyaphakama, zithi sisaphama phinde zishabalala. 4, uphinde umbone ngokuthi namhlanje ngathi uya-interview mafika ku-interview 2 right uphasile, emva kwalokho sekuphelele emoyeni. Izathu why le ngubo esidinga ukuthi ihlanjululwe, imixwe emanzini ayozala kabusha, athi angazala kabusha ihlanjululwe, abuyise emhlabeni kabusha, aphakamiswe lento ezimfanelo ezihamba naye lo bukhosi bakhe. Imvamisa-ke yabo babe ngabantu abathi ngesinye isikhathi bathi amehlo abo agcwala amanzi noma agcwala amaglasi, noma mangasinye isikhathi makathukuthele aba umuntu ongagcine bese ngathi angashaya umuntu noma ngathi angavele ethule angakhulumi. Wazala encwambile lowo muntu loyo. Asibonge episode 1 ukuzala wembethe. Ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe laphana ezansi ku-channel yethu Izithunywa Zomoya TV ukuze sikwazi ukuthi sibuye sizochaza ngokunye ukuzala wembethe. Ngizokuchaza njengokuba kuze kufike ku-8 ngokuhlukana kwawo ukuzala wembethe. Ungakhohlwa indumandumane 10,111 umgcilazi abathakathi, inkulumo ziyamlandela, indoda yomhlahle, inkosi yomhlahlo eshaya umhlahlo kuze kukhale ngisho isalukwazi. Indaba ziyabadide zidide ngisho abantu abawumndeni. Sengikhona ngithi qhu